siyafana nje ungishopha ungihlukumeza ngenxa sebala lami ungibiza ngamagama unyukubeza. Angibingeleleke babukele emakhaya Nkosi yami, ngiyajabula ngiyathokoza kulonyaka njoba uqalwa Nkosi yami, ngithi sanibonani lapha emakhaya. Kusenguye lo Dr. Mngcwabo Uyahlehla ngwakadlamini Sibongo, angisuye ungani wake wethu, angani yakwethu Nkosi, angisinguye ungani yakwethu ngwakadlamini, ngisengedwa nje, uye yedwa umuntu osangihlukumeza emhlabeni. Ngibonga ke nethimu yakaSiyaviva TV1 TV1 Siyaviva, hayi team yonke necrew yonke bakithi ngemuva abahlele intanjeni, ngithi hayi sanibonani manizobukela. Ngifisa ukutshela ke abalandeli nababukeli ukuthi Nkosi yami konke kusenzeka ngonyaka ka2022, ama product asekhona, nayo yonke imisebenzi isenzeka, nabafowethu laba maye hey sebekhuluma ekseni ukuthi makushona ilanga babuza ukuthi baba kanti uhamba kanjani, kugcine iphi. Ngizama ukuthi njalo ngendlela esebesheshisa ngayo noma ngendlela abashesha ngayo, kusho ukuthi sebefana netshe nje ovela uliphose ulizwe lithi qombo lapha eThekwini olwandle, ubone kusukuma wonke umuntu, kanti yibo. Ngisho ukuthi cha, konke kusenzeka babukele emakhaya, konke kusenzeka, konke kuyenzeka. Asethembeni sijabulalelaneni Nkosi yami. Ngiyafisa ukuthi lokhu ngikusho la bukhoma kule TV, njengoba ngake ngafoma i-membership, ngaphinda athi kule membership yokuthi sazaneni nokuthi ungubani ukuphi nakuphi. Hayi bo, sekwakheka nezindlu, sekwakheka nemizi, abanye abantu sebelala bedlile ngokuba nje abangani bakaMngcwabo Uyahlehla. And futhi ngalokho akusondeli abantu nyanyana, angisho ukuthi khona abantu nyanyana, kodwa ngizama ukuthi ngokwama-title wabantu ngwenga-approachwa nje u-deputy mayor. Hey, ngimchaze kaningi, ngamfuna na kwi-dictionary ukuthi deputy mayor exactly ungubani. Ngathi mina maye phela u-deputy mayor bakithi kanti thina sasikhule nje sazi ukuthi banamandla onke, futhi bahamba nalabantu laba abanenhliziyo ezimbi, laba bangakhulumi, laba othi mawuthi usondela kuye babafuna ukushaya nje ngequpha. Wathi ucela usizo, ungabuya phela nami ngakhuluma nanabangani bami, umndeni wami, umndeni kaDr. uDlamini kwalekeleleka. Indlu ngiyakhe ngenyanga eyodwa, yaplestelwa yinhle, kusasa nje ngizobe ngibafaka phakathi. Ngiyanithanda babukele emakhaya, ama-product kaDr. Mngcwabo akhona, ayatholakala, asenza kahle ngendlela eyisimanga. Uyazi ngiyafisa ukuxoxela kune product nje engayinikezwa obhodla umlilo lapha, bathi ngamandla omgodi lawa. Ngabuza ampuri kwaphela iviki, ngibuza ukuthi lamandla omgodi nisho ukuthini, niwafake ini? Hayi, impendulo angayitholi, kodwa engakuthola nje ukuthi kokwenzeka yonke into baba oyifisa. Nangempela bakithi, nangempela babukele emakhaya iyenzeka. Awukufike nje nawe lapha e-ofisini noma ukushayele le number nje uyibona la gijima la ngaphansi, 0732196664, uyishayela uthi ucela amandla omgodi, ngeke liphele phela iviki engafikanga kuwe. Uzowathola enza kahle ngendlela eyisimanga. Kodwa ngiyafisa ukuthi sikuqaphele lokhu, ukuthi nami ngihlale ngiphahla phela, ngicela ukuthi mandla omgodi phela ningalimaza amanye ama-product bakithi. Kwangathi nina sesenukukhulela ngoqo, senithatha kwasani, senithatha nalamandla lawa alenyanga lena ekuyasabisa lo baba wakaNgcwabo ongumapholoba, yathi hayi njengoba namapholoba ugibela iy'moto nje zamandla omgodi uzohamba emhlabeni. Hey bakithi, hey bakithi, uyazi ukuba uthalala nje, ukuba uthalala njengalo baba lo, uthalala lo baba lo, thalala nje, uthalala ukuba nikuthiwa hayi abekho abenza umsebenzi ngezimvu, ngabe ngithi sihabhu lo baba lo. Manje ngiyasihlonipha ngoba phela ke khona abenza umsebenzi ngaso, ukuthi nje udukisa abantu. Hey we mapholoba, umngcwabo nje belogixabeza ngey'moto nje, mayike wakuthengele esihlanu uhambe emhlabeni uyaphi? Uyobe yaphi umapholoba? Usumzame kaningi akwenzeki.
Sikhabu hey. Ngizokusale emabhacini awukusebenzisa amabhaca wena ngoba amabhaca athetha ngeyirabha amadlozi. Ngiyanithanda babukele emakhaya, ngiyanithanda nonke bonke abadabuka ezandleni kaMngcwabo. Bonke Nkosi yami ababukwa nje ama video anomngcwabo. Bonke Nkosi yami abatifiza lamabhathini lawa abuvu. Awubuka nanginalo sisi lona awunangi nalo bhuti. Phinda awutifi. Ay bonke nje bonke Nkosi yami abatifiza lamabhathini la ukuthi phela mangabe sifaka whatever umsebenzi osufakayo uvele nje isho lo wena ukuthi hayibo nangu uDokotela uMngcwabo usekhona. Ngiyanithanda, ngiyanibusisa, nginicelela konke okuhle nokuhlala nje phela kule channel le kaSiyaviva TV1. Yenza imanga le channel lena isifake nezimoto lapha kaMapholoba. Ibhizi njengamanje nje le channel leni izama ukubuka ukuthi uCement utholakala kanjani hey ebelala emahendeni iyabuka nje le channel lena plus nawe ngokubanje usubscribe lapha na uthi ubafowethu uNkulunkulu anibusise ningadinwa nangelinye ilanga ukupressa nje phela bakithi akwenzi lutho nginihlebele phela nginihlebele lo Siyaviva lona sewuphinde walukhuza wazala enye channel nayo Nkosi yami ningayingabazi uyazi ningayingabazi Black and White TV vele nakhona mawuyibona uvethi hawu Black and White TV lo Black and White TV unjena phela no Siyaviva mawuthe nje Black and White kusafana nokuthi usuthe na kuSiyaviva mawuthe kuSiyaviva kuyafana nokuthi usuthe ku Black and White. uNkulunkulu anibusise nonke emakhaya anenzele umusa bese kuthi njengoba kuyinyanga yothando bakithi ongeke athengelwe amaflower akuphelile ongeke bakithi athole imessage ejabulisayo nethokozisayo akonakele lutho impilo isaqhubeka. Niphile, ngiyanithanda uDokotela uMngcwabo Uyahlehla bakithi oseNewcastle 7334 usanithanda kakhulu. Ungakhathaleli phela ukuthola ama message nje abuyaphi ngani uDokotela uMngcwabo ukutshelile nje ukuthi uyakuthanda. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu anibusise. Niphile nonke emakhaya ongenakudla ngithi kuye impilo isaqhubeka. Inombolo engitholakala kuyo 073 219 664 office Monday to Friday 034 004 0011. Niphile emakhaya. Siyaviva awuboni kumnandi Siyaviva no MC Polobas Siyaviva awubeke kumnandi Siyaviva no MC Polobas Siyaviva uya kumnandi Siyaviva no MC Poloba andile mdakanobo umenjalo qhawe lethu andile mdakanobo umenjalo